We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Wathi angikhiphe isisu ngoba ngizomumoshela umshado wakhe. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngafika kwenye ikhampani ngizokwenza i-internship eyayiwu-2 years. Kuthe ngino-5 months kuleyo khampani kwaba nobhuti owayesebenza ku-HR department wangishela. Lo bhuti bekuthi noma kuyi-lunch aphume aye etown abuye angiphathele something. Ebese engibizela e-basement ukuthi ngizothatha lento asuke angiphathele yona. Wayethi akathandi kubone abantu ngoba abantu bayathanda ukukhuluma. Kanti futhi akuvumelekile ukuthi bajole nama-intern. Nami-ke bengi-understanda vele singakajoli. Ubhuti-ke lo akazange angifihlele ukuthi ukhona umuntu asemlobolile. Wathi nje ukuthi basanezinkinga okwamanje, kanti futhi bahlukene ngama-province ngokuhlala ngenxa yomsebenzi. Kwaqhubeka-ke isikhathi nami ngagcina ngivuma ukuthi sijole nalobhuti. Vele mina-ke kwakungekho umuntu engangithandana naye ngaleso sikhathi. Ngoba ngangazi-ke ukuthi ubhuti lo unomuntu wakhe. Ekuqaleni ngangizitshela ukuthi sihambisa isikhathi, kodwa ngagcina sengimthanda ngenxa yendlela bekanginakekela ngayo. Ekuseni bekangilanda, ntambama futhi angibuyisele endlini. Ngangiphiwa imali ngibhadalelwa nerent, ngithengelwa nezipho. Mina nje eyami imali ngangingayisebenzisi. Sasiyifihla-ke lento yethu emsebenzini. Kwathi nje emva kwa-10 months sijola, saqala manje ukwenza ucansi ngaphandle kokuzivikela. Kanti ngebhadi ngizokhulelwa. Ilapho-ke la kwaqala khona izinkinga phakathi kwethu. Ilanga engamazisa ngalo uGayi ukuthi ngikhulelwe. KwakuyiSaturday, singayanga emsebenzini. Ngamcela vele uGayi ukuthi ngicela afike kukhona engifuna sikhulume ngako, wavuma. Uyayazi injabulo oba nayo mawumithele indoda oyithandayo neyikuthandayo. Kwakuyimi-ke loyo. Nangempela-ke wafika uGayi endlini. Sasijabulelene lapho ngangimoyizela into engapheli, injabulo ibhalwe ebusweni. Ngangize ngizwa ingane ikhahlela esiswini lapho ingqondo idlala ngami. Yake yakhahlela kuphi ingane enenyanga eyodwa. uGayi-ke wayebuzile ukuthi aphathe ini esizoyidla, nami-ke ngabala. Nangempela-ke uGayi wafika ekuphethe engangikucelile. Hhayi-ke sihlale phansi sidle. Ngizwe ukuthi no, angisakwazi ukujabula ngedwa ekhona ubaba kaNana la eduze kwami. Ithi naye ngimtshele izindaba ezimnandi sijabule sonke. Ngavele ngamubamba isandla ngambuka emehlweni. Ngathi baby, wathi yebo sithandwa sami. Ngathi nginezindaba ezimnandi. Wathi tshela indoda yakho mama. Lapho-ke kwathi angivele ngihayize ngitshele umhlaba wonke ukuthi ngikhulelwe. Ngase ngiyasho-ke ukuthi ngikhulelwe sithandwa sami. Yazi angikholwanga into ayenza kimi. Umfana wavele wadedela kwazandla zami lezo wasukuma wema ngenyawo.
Wathi uthini kimi sibanibani lapho ungibiza ngegama lami ngqo. Ngazitshela ukuthi uthukile. Ngaphinde ngasho futhi ngathi ngikhulelwe ingane yethu sithandwa sami. Wadinwa umfana washintsha waba enye into. Wathi nje ngikhulelwe kanjani. Angazi yini ukuthi ulungisela umshado wakhe. Wathi nje inhloso yami yini ngilwisana nenjabulo yakhe. Esho nokusho ukuthi angikaze ngizwe yini ngokupreventa. Wathi nje wentombazane ngitshele ukuthi uyadlala ngoba angifune ngane mina engizoyithola ngaphandle komshado. Wathi nje ayikho ingane engiyiplena ukuthi izozalelwa enhluphekweni. Hawu Shembe, ngehlelwa yini? Bengilindele ukuthi uzojabula lo muntu. Izinyembezi zavele zazehlela ngasidinda esikaNandi. Waqhubeka wakhuluma umfana. Esho nokusho ukuthi angikaze ngimuzwe ekhuluma ngengane. Manje mina ngicabanga ukuthi ngiwunamba bani ukuthi yena sekangaba nengane nami. Angishiya nalo-ke wathi, ucela nje ngibone ukuthi ngenza njani ngalesisu uma ngisafuna ukuthi into yethu iqhubeke. Waqede wathatha izikhiye zemoto yakhe waphuma wahamba. Wangishiya ngekhala nginjalo. Ngakhala ngaze ngaphathwa yisibibithwane. Ngasala ngizibuza ngiziphendula. Okokuqala, lo muntu angali wangitshela ukuthi kukhona la sekakhokhe khona amalobolo. Kodwa wathi banezinkinga vele. So ukwenza kwakhe kwase kungathi vele lo omunye akasekho esithombeni. Lo muntu soloku saqala ukwenza lo mjolo wethu akakaze aphinde akhulume ngalo muntu wakhe. Akukaze kukhale ngisho ifone nginaye. Mhlasimpe aphume ayoyiphendulela ngaphandle noma ethi angithule. Lo muntu benginokuchitha isonto lonke naye. Nefoni yakhe beyinganayo ngisho ipassword. Benginokuyitshontsha ngiyiphenye. Akukho ebekusolisa ukuthi ngabe kunomunye umuntu wesifazane empilweni yakhe. So mina vele ngazitshela engqondweni yami ukuthi cha, kusho ukuthi kwagcina kuphelile vele phakathi kwakhe nalo sisi akangitshela ngaye ukuthi banezinkinga naye. Okwesibili, lo muntu nguyena owathi yena akasafuni ukuthi sisebenzise ijazi likamkhwenyane. Waze wathenga ngisho ama-HIV test kit weza nawo endlini yami ukuthi sizothesta. Ngamtshela futhi ukuthi mina angipreventi ngoba vele bengingajoli, so bengingasiboni isidingo sokukwenza lokho. Wathi yena cha angikhululeke uzochamela ngaphandle. Vele-ke ubekwenza lokho kodwa kwesinye isikhathi engakwenzi. Nami futhi ngase ngingamwe uthando, ngase ngingenandaba. Okwesithathu, lo muntu bese anokungikhulumisa nobhuti bakhe efonini. Lokho-ke bekungenza ngizizwe ngathi vele sekuyimi umaqondana wakhe. Okwesine, le ngoduso yakhe ayikaze ifike izovakasha la kahlala khona lo muntu. Mina bese ngize nginokhiye bakhona. Bekwala ngisho egodukile eye ekhaya, bengimthola nanoma ngubani isikhathi efonini. Nginitshela ukuthi ngaze ngalala ngikhala ngizibuza ngiziphendula. Kwaze kwasa-ke ekuseni umfana lutho ukufona.
Kwathi ngakusasa ngabo-1 nje emini, ngabona ngemoto ingena esangweni. Wafike wangqongqoza emnyango wangena wabingelela. Wafika sekazenza umuntu onice. Wathi ucela sikhulume. Wangibuza-ke ukuthi ngabe bengiqinisile ngalento bengiyisho izolo. Ngathi yebo bengiqinisile. Ngasho ngisukuma ngiyomlandela i-pregnancy test. Wathi-ke ucela ukunginika imali ngihambe ngiyokhipha isisu, ngoba akafuni uthando lwethu lumoshwe yinto ebeyingalungiseka. Ukhuluma kanjalo nje ngithule ngimbhekile, lapho kubuya zonke lezinto ebekazikhuluma izolo. Ngase ngithi kuye akayilethe imali ngizohamba ngiyosikhipha isisu. Wavele watransfera u7,000. Wathi uyacela nasemsebenzini ngingaxoxeli umuntu ukuthi ngijola naye nokuthi sengike ngakhipha isisu. Ngamtshela-ke ukuthi akakhululeke, imfihlo yethu isaphephile. Njengoba sakwazi ukufihla kusukela ekuqaleni, namanje akukho okuzoshintsha. Ngase ngiyamcela-ke ukuthi okwamanje ngisacela ukuba ngedwa. Nangempela-ke wahamba. Ngahlala phansi ngazicabanga kahle. Ngazitshela ukuthi ngoba ngingenayo kwaleyo ngane, so eyokukhipha isisu into engeke ngiyenzeke leyo. Ziningi izingane la ngaphandle ezingenabo obaba, kodwa ziyakhula kahle futhi. Ngaba nethemba nje lokuthi neyami izokhula. Ngakusasa-ke ngavuka ngaya emsebenzini. Wangibuza ukuthi ngizoya nini lapha. Ngathi ngizosheshe ngishayise ngiye khona. Nangempela ngasheshe ngashayisa ngaziyela endlini yami ngafike ngazilalela. Ngakusasa-ke wangibuza ukuthi ngihambe njani. Ngathi nje ngihambe kahle, ingane yakho ngiyikhiphile. Ngase ngiyaqala-ke ngaziqhelelanisa naye. Sakhula-ke isisu kwaze kwafika la sibonakala khona. Wangifonela-ke evutha bhe, engibuza ukuthi kanti ngayenzani imali yakhe if ngisamithi, ngoba phela wangitshela kahle ukuthi angikhiphe lesisu. Wathi nje ngize ngazi-ke ukuthi yena akazingeni, ucela nje ngingalinge ngimfake kuleso silingo sengane. Ngathi nje kuye akakhululeke, lengane engiyikhulelwe eyami, yena akangeni ndawo kuyo. Ngavala ucingo lwami. Nomshado wabo-ke vele bese useduze. Kwaphuma izimemo emsebenzini, kanti nami sengizoteta. uNkulunkulu-ke wangibusisa ngengane enhle yomfana. Angifuni ukuqamba amanga, kwaba nzima kodwa ngoNkulunkulu wakhula umfana wami bakithi. Ne-internship-ke ngagcina ngiyiqedile. Ngenhlanhla kule khampani bangithatha permanent ngoba bengisebenza ngokuzimisela. Ubungeke usho ukuthi personally ngiyagowa. Lapho-ke sibonana everyday nalobhuti emsebenzini, kodwa asikhulumisani. Sihlanganiswa umsebenzi kuphela. Kuthe lapho ingane seyino-4 years, waqala manje lobhuti sekazisondeza kimi. Sekanokungibingelela nje abuze ukuthi ekhaya banjani, bayaphila bonke. Ngivele ngithi yebo ngiphume kuye. Ngathi ngisabheke lokho, ngezwa amahlebezi emsebenzini wokuthi ubhuti akagowi uyafokofa.
Ngezwa kuthiwa kube nezinkinga emshadweni wabo zokuthi sekunesikhathi beshadile kodwa abatholi abantwana. Bahambile-ke bayocheka ukuthi ngabe inkinga ikuphi. Bafike bathola ukuthi indoda ngenkathi iba ku-car accident yalimala esinyeni. Lokho-ke kwenza ukuthi angeke aphinde athole abantwana impilo yakhe yonke. Lapho-ke ngathi unkosikazi kuthiwa uthi nje yena ufuna izingane ngamane kuphele lowo mshado. Ubhuti-ke waqala wangisendela amameseji ethi uyaxolisa, ethi ubegcwele ubungane, ubhayizile empilweni. Uyacela ngimnike ithuba lokuthi abe ubaba. Ngavele ngamphendula-ke ngathi mina ngamnika ithuba wathi angiyibulale ingane. Ngasikhipha-ke leso sisu sakhe njengokusho kwakhe, le ekhona ingane eyami ngedwa. Angikutholi-ke ukuphumula manje ilo muntu, sengize ngicabanga ukuthatha i-transfer ngiyosebenzela kwenye indawo. Angiyifuni into ezongihlanganisa nalo bhuti impilo yami yonke. Ngiyazi ukuthi ingane iyakhula futhi izomfuna ubaba wayo. Ngizobona-ke mase kufike leso sikhathi ukuthi ngenza kanjani. Okwamanje nje cha, angifuni lutho ngengane yami. Ngiyabonga ithuba sisi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi uqabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.